Bona sanibona emagumbini amanomhlaba nawo ubukele ngiyakubingelele ukhuluma noHluphizi A1 Hluphi A2 the Hluphist ngiphethelana hey uDr wami ingane kaSikanda senyama kunjani ubaba ukhona eduze ngiphethele manager siyakubona baba hish ngalesi sikhathi ufika nemfuyo uDecember kujajule kunjiyana ufika nemfuyo uzeni kubaba awubingelele sizweni sikubhekile ukuthi uzawuthini kusona. Awu Nkosi yami ngiyabingelela ekushoneni kwelanga. Bantu bayazi ke nguye lo udokotela Mshayiwezitha. Hawu uphuma eStern Cape kundawo yaseTolofiyane King Williamstown. Nguye ke lo ngqo. Yes. Hayi bangabazi bangazi abantu. Udokotela wami ke lona mina ngithi hey Nkosi yami ngithi mina angizangobonga. Yes. Ngizokwenza umlando. #Dokotela Mshayi wabo abashayi. Ngeke kuhlale kunje ngiyakuza baba manager uhamba nodokotela lana. Ase uze ake ngizuvo la ukuthi wena ubingelela uthini singakafiki kubaba wethu uDr 2+2. Sanibonani balandeli baka YouTube. Siyabulisa ngale njekalanga namhlanje. Yes. Awusibulela uNkulunkulu esiphelele sikade salapha. Xa besithi manager abakhulumi nje into esuka emlonyeni yabo. Yes. Akhuluma ngento esuka enhliziyweni. Bakhule phambi kwami labafana. Ukufika kwethu apha safika singazani. But namhlanje ndimi ophethe bona. Yes. Ndimtsalile uMshayiwezitha mesithi hey ndizokwenza umlando nathi angishiyeki Mshayi. Andishiyeki Mshayi ngokuba ngokwesixhosa ningabantwana bami. Ngokuba abantwana bami kufuneka ubabone xa besenza izinto zabo. Sizobulela nazi isigadla senyama. Awu Nkosi yami +2. Undabazi abantu ziyakhulumisa. Hayi. Uthi uMshayi ndizobulela kutata. Hey utata enguye lokuzalayo. kuphela. Utata uyazenzela. Hawu akuhambeni uzikhangelela utata umshiye lumzalayo. Hayi basho masiphume endlini bathi hambani bafo bethu nizawudibana nabafo benu phambili. Sazodibana namazulu khawukhangela ubakhe kwethu. Ngiyakuza mina manager ngiyakuza sewukhulumile. Hayi mana ke sidedele ubaba wethu usigadla senyama. Esafele sizweni madumana ndaba zabantu. Bingelela nje ezweni lonke libhekile ukuthi nangu ubaba ezekuyena. Hey ngize kuyena ubaba. Ya. Mina ngazi lezi inkomo ukuthi niyiputhaphi. Lokho nje ziqalile zathi December ngiloko ngiyaputha nje ntithi inkomo. Uyabona mzimba unendleko angisazi. Nkosi yami Ngiyabonga kakhulu baba. Yinini nayisukela lena. Nasuka khona nazofuna usizo lakini. njalo. Anginazanga mina. Shuthi mina anganikhethanga nina nangikhethe. Kunjalo. Bekhona odokotela. Mina ngiyasazi we manager isimo esangihlanganisa nawe. Kwakunzima tata. Kwasho ukuthi ke mina ikhubalo ngiyaliphatha hayi magic. Hawu Nkosi yami. Ikhubalo ngiyaliphatha magic and mangikutshele ngathi bekezela ngizayishaya itarget. Ngisuke ngazi ukuthi itarget ngizayishaya ngoba mina ngiphethe quantity esizweni sonke. Ngiphethe quality hayi quantity. Manje ngoba ngiphethe quality ngakho ngithi angisebenzi ngama magic kodwa ngisebenza ngegalanti. Ngegalanti. Hayi ngiyagalantela nawe ungakafiki la ukuthi lokho okufunayo uma sizokhuluma sivumelane kulomzimba oningi. Ngoba lezi indleko lezi ngekudlala lezi indleko zazi ukukhandleka kwasemhlabeni. Nkosi yami. Yes. Mina njalo kwagcina sekuwelela kumshayi. Umshayi akaqali ke kuletha inkomo. Kunjalo. Bengalindele inkomo kaMshayi mina. Yes. Kodwa bawulindele yena siqu sakhe. Kwanaye bengenandaba naye mina bengithi akade uvele wafika baba wathi nje uyawuhlukanisa nobaba wakhe. Mina into engayisho Mshayi. Yekelani lokho eninginika izinto manje.
nakani imindeni yenu manje yekelani kulokhu enikhumbula mina injabulo yenu nithumela kimi mina nangibhadalela nje ngiyaqeza yami Mshayi nabhadala naqeda yini lokho ithi bungani bungani hawu Skada senyama, skada bungani Wemshayi Kahlala. basenzani labafana Mshayi Hayi kusiyami. Hayi angisazi. kwajabula bona kunokuthi kube kujabula mina bathi mina ngumzimvu unendleko ngakakhulumi Wemshayi yakugcoba esizweni samaXhosa Yes. ngugcobe kulo lonke izwe ngithi mina philisa abantu ngeqiniso ngakutshela konke ukhuphula abantu ubasiza abantu kuzo zonke izinto abayifunayo siyekele lokho esingakwazi ukukwenza ngoba emhlabeni ngeke silaphe zonke izifo lokho esingakwazi Mshayi wabashayi sikuyekele siyekele abanye abakwaziyo bakwenze kwabanye uyangizwa Mshayi uNkulunkulu akukhulise namadlozi akini akuvikele bese uphakama njalo hayi ngempakamo ngothando labantu sibanike isikhathi sokuba lapha abantu hayi kubanika isikhathi efonini awuxoxe efonini wena uyinyanga umuntu akeze kuwe lento ukubingelela nje mina nje vele angizwani nokubingelelwa kodwa ke ngiyagcoba Mshayi ngikuthela amafutha othando Mshayi ngithi khula mfana omncane khulu ube indoda yamadoda bese wakhisiswe ubunyanga bungapheli unganaki ezinye inyanga wenze lokhu wena okunikwe yimi phakama Mshayi awusukume ithinde engomeni iculayo awutshela nabalaleli ukuthi yithini ngale ngoma 2 + 2 skada senyama skada senyama skada senyama 2 + 2 skada senyama skada senyama skada senyama zimbunendeko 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 uyabezela abafana bathini manager Ndiyabeva. angithi mabathi mzimbu unendleko mina vele ngisigadla senyama safele emazweni ngundabaza abantu ziyakhulumisa ngoba khuluma kwahlula iphoyisa ngumaxoshwe imfene Kwela sempo. yanixosha impela phela ibonga ziwona manga Awu ukuze kuphila abantu. yangixosha imfene ngithwele kanzima namanje ngithwele kanzima qedele ngithwele kanzima angithwalanga kamnandi kodwa ngithwele kanzima siyabonga kakhulu manager ungathini ebantwini kuze ngiqhubeke ngisiza abantu ngoba yona leyo nto mina nginakhisa imuzo kwami nje ukugaya Kunjalo ke. Labo babini usigadla senyama Mshayiwezitha asizanga apha sithi sizothenga udumo sithenga udumo thina futhi asithengwanga ningacabangi konke lokho sikwenzayo sikuthengiwe hayi ukuba nasilandela kumakhasi eYouTube sike saya etolofika safika sakhuluma lokho
asithengwanga singathengi udumo sibulela imisebenzi yomuntu mawusebenzile hlala uyazi ukuthi uphela kwenyanga uzawuhola noma imisebenzi yakho mibi uphela kwenyanga uzawuhola ngeke usebenze ungaholi imisebenzi yakhe le ayesenzele yona yiyo lento sikwazi ukuma naphambi kwesizwe sithi la kuyaphilwa izane zanotata nanzi impiliso na umkhulisa umntwana wakhe nango Mshayiwezitha ubonile umthwalo walapha eSouth Africa mninzi for yena wathi mejonga wabona ukuthi ngumZulu ngumXhosa yintwinye united wena mawulibe ukucazululo uzawushiyeka emhlabeni kuzofika isikhathi sakho ungekayazi into ozoyenza emhlabeni siyabonga botata siyabonga 2+2 siyabonga Mshayi sebenzani nibheke phambili linye iqiniso emntwini mxelele lento uyikwaziyo uyenze ongakwazi umkhulule uyawuhlala ekukhobela izandla ekubonga akudliwa mali zabantu lapha xa ngakwazi uyasho ukuthi anikwazi lo masibulele abalandeli baka YouTube sithi danko phambili manager ngiyabingelela sengivala bakithi Eastern Cape and Eastern Capekazi ungangishiye madoda eCape Town yes eCape Town nginenduna yami lapha nokuthiwa unumber 4 eCape Town nginenduna yami okuthiwa unumber 4 ngiyanicela sizwe sasema Cape Town ukuthi manifuna mina anginasikhathe efonini ningamfonela unumber 4 ngizoninikeza inamba yakhe mawuse Cape Town ukhulume no number 4 unumber 4 uyu umuntu okwazi ukungithola kwanoma yinini yebo Nkosi yami sekune group nje ekhona ka WhatsApp enziwe number 4 nabo bonke abantu ayiqhubeki phambili ngiyayibusisa Mshayi lokho kwenzile ingane zami zonke shuthi niyangithanda intentli yabongwa mina angiyena lo muntu ukuthi ofuna ukuthi ningibonge makambe mhlawumbe maningibonga nizongiphakamisa na vele ukuphakama yinto engayazi ngiqala ukusebenza mina isikhwama lesi 2002 lapho ke ngangisafunda 2 uyangeza ngimdala kulento yokulapha iskill sonke ngisiphethe izifo zonke engizaziyo ngiyazazi ukuthwalisa mina ngikuthwalisa ugodo nje uthwale into ehluphayo kubantu uma ngibanika obholojo ngibanika izipoko ngibanika omantindane ngibanika ovambeni ngibanika okhima haki ngibanika okhisha white ngibanika omgadeni bahlupha lana abantu uthi umnika umuthi aqhamuka umuntu efuna usizo mawunika umuthi umuntu mase umuthi usebenza gijima esibhedlela ngihlangana phi nesibhedlela mina ngoba ngiyinyanga mina ngihlangana nesibhedlela kuphela ngifuna tamatisi la ngifuna umuntu okwazi ukuthi ufunani ngimnika igaramanzawe yini igaramanzawe lo muthi ukuthi mawunika umuntu vele sizwe usebenza angithi umuthi wami mina owami umuthi awukho lokuthi ngizohlalisa abantu la umuntu bangumlapha ngimhlalisa inyanga yonke ngathi angikwazi ngifuna ukwenzani cha mina nje uyafika ngubaleli hour likhulu la kimi ngoba ngiphethe igaramanzawe angithi igaramanzawe ke iyona igaramanzawe ngizokunika yona mina Mshayi ngithi Mshayi igaramanzawe njengoba usufikile wangipha inkomo aniyeke ungipha izinto ninginika imali sengathi mina nisebenzele ukuthi wasiza u2+2 uzohlezi uyothi hayi mina ngiyayisebenzela Mshayi mina ngifuna ukuthi manje ibonga kanje kujabula lokwabafana yabona mase kujabula kwabafana yebo ngivele ngikhiphe lempande bengisayigodlile yebo angithi lempande ngisayigodlile yini igaramanzawo bese ngimnika yona ngenhlahla ke sekhona enye ngisanda kuyivusa ngekhanda okuthiwa yini umjakaja uyabona umjakaja kulungile ke ngimhla ka2 nje January umjakaja koba qala egqilaza obeqala enza izinto obeqala ephakama Nkosi yami abelaphi bendabuka siqhubekeni silapheni ayikho
basidinga abantu ezweni. Akekho umuntu ongamdinga umelaphi wendabuko. Singamaqhawe qinane eGoli, niqine eThekwini balaphi, niqine kwaMhlabelingana balaphi, niqine ezifundazweni nezifundazwe, nawo kwama-province nama-province. Phambili ngabelaphi phambili. Phambili ngabelaphi phambili. Phambili khumana phambili. Phambili. Ngithi saluthi kunonke balaphi asidleni ukhisimusi siyabonga.